Asinibingelele sinamukele kwishow yethu iMaskandi TV esiphetheyo namhlanje zithi umculo kaMaskandi uNavigator Gcwensa Angase Awushiye umculo kaMaskandi. Uthi uma kwenzeka kushaya uDisemba engayihlanganiseli imali engango-250,000 rand uzowushiya lo mkhakha njengoba engafuni ukufa ehlupheka njengabanye abaculi. Ekhuluma neDaily Sign namhlanje uthe lokhu kusho ukuthi nginezinyanga eziyisithupha ukuthi ngifinyelele kulesi samba semali. Uma ngehluleka ngizowuyeka umculo. Lokhu kungaba izikomba zokuthi ngimosha isikhathi futhi kufanele ngiqale ngigxile kwezinye izinto. Ubese eqhubeka esethi sengibe semculweni isikhathi eside futhi sekuyisikhathi sokuthi ngibe neqiniso ngomsebenzi wami njengoba umculo uyibhizinisi. Ngifinyelele esinqumeni sokuthi ukwenza umculo kuyabiza. Yimboni eqhudelana kakhulu eza nengcindezi enkulu. Kudingeka ukumaketha njalo okuyinto mosha edinga imali uba yena uNavigator. Abantu abaningi bayasibona becabanga ukuthi konke kuhamba kahle kati sihluphekile. uNavigator uthe ngo-2021 wahola imali engaphezu kuka-500,000 rand wathenga umuzi osempitoli ngengoma eyayithi ilenge lemawini. Besethi uma eseyeka umculo uzogxila kakhulu kweZeMfundo.